Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaGenesise. Sahluko seshumi nambili, ivesi yokuqala kuze kube ivesi yeshumi nesishagalolunye. Genesis chapter 12 verse 1 to verse 9. UJehova wathi ku-Abraham, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu. Wena uyakuba yisibusiso. Ngiyakubabusisa abakubusisayo, ngiyakubaqalekisa abaqalekisayo. Imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa ngawe. Wayesesuka u-Abraham njengalokhu uJehova emtshelile. uLot wahamba naye. U-Abraham wayeneminyaka engamashumi 75 mhla ephuma eHarana. U-Abraham wathatha uSarayi umkakhe noLot indodana yomfowabo nempahla yonke ababeyibuthile nezinceku ababezitholile eHarane, basuka ukuya ezweni laseKhenani, bafika-ke ezweni laseKhenani. Abraham wadabula izwe waze wafika endaweni yaseShekhem, lapho okwakuno-Okini laseMore, amaKhanana ayekhona ezweni. UJehova wabonakala ku-Abraham wathi, leli zwe ngiyakulinika inzalo yakho. Wamakhela khona i-altari uJehova owayibonakale kulo. Wayesesuka lapho waya entabeni ngasempumalanga kwaseBhetheli, wamisa itende lakhe iBhetheli lingasentshonalanga ne-Ayi ngasempumalanga. Wamakhela khona uJehova i-altare, wakhuleka egameni likaJehova. Ngasemuva u-Abraham wahamba waqonda njalo ngaseningizimu. Ngithanda lenkonzo. Kunento uNkulunkulu ayishoyo engithintayo. Jehova wathi Abrahamu, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni. Eyithandwa zami, uNkulunkulu usakhuluma. uNkulunkulu usababiza abantu bakhe. Ngibuka leli khehla elidala eselina 75 years old. Seliphilile impilo yalo. Kwesinye isikhathi omunye umuntu uyitshela ukuthi sengiya kwi-pension. Omunye umuntu uyitshela ukuthi sengikwenze konke. Omunye umuntu uthatha umhlala phansi athi sengikhathele. Omunye umuntu athi sengishadile, sengi-right. Senginabantwana, sengi-right. Sengikhulisile, sengi-right. Sengineziqu, sengi-right. Sengiyasebenza, sengi-right. Sengiwakhile umuzi, sengi-right. Kodwa umbuzo engiyibuza wona ukuthi ngazi uNkulunkulu uthini yena. Ngoba kulula kumina ukuthi sengikwenzile, ngayijabulisa, ngaphumelela, ngaba successful, kodwa only to find ukuthi uNkulunkulu imangiqala. Khona le nkonzo esiyikhohlisa ngayo yokuthi I have achieved. Hayi sengiphumelele. Noma sengathatha umhlala phansi. Noma sengadla imali zami. At 75, uNkulunkulu ufika ku-Abraham uthi shiya kini. Uthi hamba ezweni lakwenu. Ngibuka leli khehla seliphila iminyaka emingaka. Selibe nama experiences angaka.
kodwa uNkulunkulu mayithi kuyena ngifuna ushiya umuzi kayihlo ngoba kunento engiyibekile kuwena. Lento ivuka kumina ithi kunabantu abaningi aba-frustrated, abaphila impilo yabo nge-timeline yabo. Mase ngineminyaka emingaka ngifuna ukuthi, mase ngineminyaka emingaka ngiyobekila, mase ngineminyaka emingaka ngobe sengenza ukuthi, mase ngineminyaka emingaka ngobe sengi-achieve ukuthi nokuthi. That's your timeline. Akuyona kodwa kaNkulunkulu. Kube khona abaphuma baqhoshe bathi sengikwenze konke, bathi senginakho konke. Uzibona abanye beqhosha bathi ngineminyaka emingaka kodwa nokuthi ngaya la ngenza ukuthi. Uthini uNkulunkulu? Hey, ngithola lento ihlekisa kodwa ithusa. Phela ithando zami 75 years is a year of retirement. Kwabanye it's a year yokuqala phansi. Khona isisho esithi you can't teach old dogs new tricks. Umethi uNkulunkulu uAbraham akashiye izwe lakwabo, ashiye umuzi kababu wakhe, ashiye ihlobo. Lo muntu ushiya into akhule ngayo. Bangaki kuthina abasaba to be successful because we are scared of disappointing abantu esibashiye ngemumva. Siyasaba ukwenza lokhu uNkulunkulu akubekile enhlizweni zethu. Yazi kunabantu uNkulunkulu atshala imbewu enhlizweni zabo, wabeka izinto kodwa bakwazi ukuzenza because every time kumele bayofuna iapproval komunye umuntu. Fanele ngiqale ngikhulume nobaba, fanele ngiqale ngikhulume nomama, fanele ngiqale ngikhulume nosisi, fanele ngiqale ngikhulume nobhuti, fanele ngiqale ngibuze ku right yini kubantu bami. Kodwa uNkulunkulu imbewu itshale kuwena. And so mabe bonke labantu bethi ngayenzi, angeke ngiyenze. Uma ufuna ukuba successful empilweni, ma ufuna ukuphumelela empilweni, lalela ukuthi uNkulunkulu uthini enhlizweni yakho. Kunohlobo lwabantu ohlukile. Khona abantu abafuna uphumelele and bazokusiza ngakho konke ukuthi usimame. To a point ukuthi noma kuthiwa ngcono kunabo, they are okay with it. Khona abantu abangafuni inhlobo uphumelele. Bavala wonke ama-angles ukuthi uphumelele. Bangakhohlisa abaqamba amanga and yet bahlale nawe etafuleni. Bona bayaphumelela. Bazokufihlela impumelelo yabo. Noma bokutshela isikhathi sesambile. Kube khona uhlobo lwesithathu labantu. Bayafuna uphumelele. But so long as uphumelela, ungabadluli bona. Phumelela, okay, but the moment usufika kubona, usuba ngcono kunabo, sekuyinkinga. Bangaki kuthina ngabe bakude manje nempilo, basuke balalela bangani, basuke balalela abantu basekhaya. Uyazi khona omunye umuntu omthathe wamfaka ekhwapheni, wayitshela ukuthi uSibanibani uyangithanda, wayitshela ukuthi uSibanibani ungifisela okuhle, wayitshela ukuthi uSibanibani ufuna ungibona ngisimama, wayithatha yonke into abekunika njenge-advice, wayenza yayimpilo mgomo ophila ngayo. Akutshele wena ukuthi izingane zakho ngabe uyiphilisa kanje kodwa ezakhe zimhlula.
akutshela wena ukuthi umuzi wakho ngabe uwenza kanje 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 kodwa wakhe ubhidlikile. Unginika kanjani into wena ehlulayo? Nasi isizulu, iqaqa alisizi ukuluka. Bangaki kuthina ngabe bakude nempilo, sisuke sathatha impilo zethu sayigxilisa kwabanye abantu. Uthi uNkulunkulu awusuke kubona, awushiye lesi sixuku ozalwe naso, akubashiye. uNkulunkulu wayihlakaniphile methi indoda iyakushiya isenonina inamathele kumkayo. Yazi mufuna ukuphumelela empilweni, zimbili izinto engizibona zibalulekile. Eyokuqala, ukuvala umlomo wenza into yakho. Vala umlomo wenza into yakho. Eyesibili, phuma kubantu. Yabona masene sikwazi ukwenza lezo zinto, then uNkulunkulu kuningi azosambulela kona. Kuningi futhi azokwenza empilweni zethu. Lithi izwi likaNkulunkulu uthe shiya konke. Why? Ngoba nginezwe engizokunikeza lona. Ngoba ngizokubusisa. Ngoba igama lakho liyakuba isibusiso kubantu abaningi. Akakwazi uNkulunkulu kumnika uAbraham lelizwe mesahlele ekhaya. Akakwazi ukushintsha igama lakhe libe yigama lesibusiso mesahlele ekhaya. Akakwazi ukubusisa abantu abaningi mesahlele ekhaya. uNkulunkulu somandla masinikeze amandla, masinikeze igrasi lokuphuma khona siyokwazi ukwamukela akade uNkulunkulu afuna ukusipha kona. Ndlovukazi izwi labe nathi sibusise sivikele isikhanyisele ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.